Nina bakambombo shomnyama kwamzimba umntwana uyakhuleka kwindaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kuvulwe Esezobuchwepheshe E-Richmond. Babhikishe bavala isibhedlela befuna umsebenzi. Kanti abayinkulisa bakhala ngamaholo kwezemfundo. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Ungqongqoshe omnyango wemfundo ephakeme nezobuchwepheshe kuzona kudokotela kuBlade Nzimande uthi abafundi bamakolisi okuthuthukisa amakhono kumele baqeqeshelwe nangamakhono okuqala amabhizinisi abo besebenzisa ezobuchwepheshe besimanje manje. Umphephethu usho kanjena ke evula isikhungo sezobuchwepheshe ekolishini lamakhono lasendaleni eRichmond maphakathi nelikaMthaniya. Uhlomlengi isikhungo samakhono ezobuchwepheshe umphakathi waseRichmond maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal kanti abebefunda kuleli kolishi lasendaleni leTVET babongeke kakhulu ithuba. Lana into engayisho ukuthi lana into eningi like imshini esinayo la izokwazi ukuthi ilekelela abantu abasha like all in broad izinto because sometimes sithanda kakhulu izinto ezama brand, so la sithola ithuba lokuthi ungakwazi ukuzenzela ibrand yakho and ungakwazi ukuthi ususe indawo yangakini ngokuthi uyitshengise imshini and kuningi nje engase sikuzuzile njengoba basemakhaya singazibukeleli phansi sikwazi ukuthi nathi indlela esikwazi ukucabanga ngayo sikwazi ukuthi nathi ngelinye ilanga sikwazi ukwakha ama robots, sikwazi ukuthi sibe nohlelo oluthile elobuchwepheshe njengoba sinenkinga zamanzi emakhaya nogesi. Bekade sifundiswa kabanzi ukuthi buphi ubuchwepheshe sisobusebenzisa njengoba besihlomisa bese siyakwazi sihambisa intuthuko nathi emakhaya. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme nezobuchwepheshe kuzwelonke udokotela uBlade Nzimande uthe iRichmond yabhekana nokuningi ngesikhathi sodlame. Kukhona njena into ethi abantu baseRichmond ave bezidinga izinto ezingabenza ukuthi ke baphile komunye umhlaba. iRichmond iphuma indawo ekuchitheka igazi kakhulu. Okusempeleni zimbali indawo la eSouth Africa okwachitheka kulona igazi njengale ndawo yaseRichmond. Uma senza into enje sinika intsha yale ndawo ikusasa. Nanokuthi likhona ikusasa elingcono, ningakwazi ukuba ngcono, nithola amakhono azonenza ngcono nemndeni yenu. Lamakhono futhi afaka isandla ekutheni kuthuthukiswe komnotho wethu kuzwelonke nomnotho wale ndawo waseRichmond. uNzimande uthe lesikhungo sizofukula nomnotho futhi. Enye into engiyithanda kakhulu ngalento esiyenza la ukuthi siletha nobuchwepheshe obusha. Nizibonele nina beindaba ubuchwepheshe obukhona lapha ukuthi bungakanani. Okunye sikakakwazi nanokukubiza ngesizulu. Angazi drone ngesizulu kuthiwa yini lokungathi ibhayino yani lincane lindizayo elihamba libheka lisetshenziswa nasemahlathini, lisetshenziswa nasezimobeni, lisetshenziswa noma kwakhiwa ukubheka indawo ezakhiwayo ukuthi akukho inkinga nayo yonke lento. Lento into enkulu kakhulu kumina ngaphandle kokuthi kuvuseleleke abantu baseRichmond abahlupheka kangaka. Ukukhulisa umnotho wendawo njengoba ngisho nokunika intsha yakithi amathuba okuziphilisa. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngise-Richmond. Kuphazamisekile ukusebenza esibhedlela iPrix ka-Isakaseme Memorial Hospital ezinzeke lokishini lakwaMashu eThekwini KwaZulu-Natal ngesikhathi amalungu omphakathi asuka emalokishini okubalwa khona kwaMashu, Intuzuma kanye neNanda bevaleka amasanga lesi sibhedlela. Peter Mhlongo lilungu lomphakathi uthi bakhathazekile ngokuncishwa amathuba omsebenzi njengoba iningi labasebenza kusona lesi sibhedlela bevela ke endaweni ezikude bona bengabendawo bengaqashiwe yize noma behlala beyifaka izicelo zomsebenzi kepha bengaqashwa. Kuphoqe ukuba zijike izimoto zezimo eziphuthumayo esibhedlela iPrix lika-Isakaseme Memorial ngesikhathi amalungu omphakathi yamalokishi azibiza nge-Inc evale amasango ngengqombi yenhlabathi ekhala ngokushawa indiva kwezikhalo zabo ngokungaqashwa uma ke kuvela amathuba omsebenzi. Into eyenzekile kusuka abantu bangaphandle baqasheka la kwazothi thina abantu bendawo ningane zethu zangawathola amathuba omsebenzi njengoma cleaner nabantu abawophotha nabantu abama-clerk azange kube khona umuntu osuka endaweni yethu. Sibone ngabantu sebezoqasha endaweni zethu ngokuthi bona basebenza kusona lesibhedlela. Thina-ke njengoba siyayibuye sigada umphakathi, ithina esigada labantu abasuke beze la
bephuma la emsebenzini sibaphelezele sibayise emalokishini ukuwa amalokishi abahlala kona ahlala thina kusho ukuthi thina sigaina ngokuhlala kwabo asigeni ngesibhedlela ukuyisibhedlela ekwathi masakhiwo wathiwa sizosiza umphakathi waka-Inki akekho kodwa umuntu ohlala kwamashu noma entuzuma noma enandi lo mphakathi uqhinqe ngaphandle kwalesi sibhedlela kusukela ngezithuba zehora lesikhombisa ekuseni nalapho ubunxenxe umphathi waso ukuba-ke akhulumisane nabo ngenhloso yokuthola izimpendulo kwazise kusukela ngonyaka owedlule banezingxoxo nokutheke uma lokhu kungenzeki bakhetha ukuvala amasango ngenhlabathi okunye okuvelile njengokuphethe kabi laba ukuthola kwamakhophi ezicelo zabo zomsebenzi elahliwe kujantshi wesitimela kanti bathi lokhu kuqinisekisa izinsolo zokugwazisa ezikhona ngalesi sibhedlela laba bathi ke bazoqhubeka nokuqhinqa kuze kube bathola izimpendulo kodwa uma uthi asilalelekise umphakathi into ezokwenzeka sizobuya sizosizela ofisa ukushisa inyama yakhe sobuya nama-brass stand ethu la sizowamisa la ama-brass stand ethu la ozizwa ukuthi mhlawumbe ufuna ukubilisa inkukhu yakhe uzoza ne-brass stand azobasa umlilo la ngoba ingasekhaya la isekhaya sizoyokosa la ofuna ukudlala ibhola sizodlala khona la ngoba vele sikhule sivele sidlala ibhola la kungekho lutho yabo satshelwa ukuthi khona i-development nathi esiyingxenye yabo so akusiphathi kahle ukuthi uma isibhedlela noma mhlawumbe umphathi isibhedlela benokungasihloniphi yabo kuzokhumbuleka ukuthi lesi sibhedlela sike sabasematheni ngokubambezeleka kokuvula kwaso kanye-ke nokuthola izicelo zomsebenzi ezibalelwe ku-500,000 ngesikhangiso sokufuna abantu abangu-1,500 umnyango uthi-ke leli qeqebana livimbe iloli ebelizihambela baliphoqa ukuchitha le nhlabathi kanti bathi-ke oyinhloko yomnyango uphezu kwalo-ke udaba lwey'khalo zalaba kanti bakubeka eqhulwini ukuqasha kwabantu baseThekwini. Iphathimandla zalesibhedlela kanjalo nenhloko yomnyango sebeke babamba imihlangano eminingana ngezikhalazo ezikhona nokwenza kuthuse ukuthi kube khona ukuphazamisa okunje kwesibhedlela. Umnyango uphinde waqinisekisa futhi ukuthi kuqashwa abantu baseThekwini ibona abanikezwa ithuba kuqala. Umnyango kodwa ke uzoqinisekisa ukuthi ukusebenza kulesi sibhedlela akuphazamiseki ngokuthi usebenze ngokubambisana neziphathimandla kanjalo nabagcini bomthetho. Isibhedlela.1KZNTV kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Abanikazi kanye nothisha beyinkulisa ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatho nelikaMthaniya bamashela kumnyango wezemfundo kulesi sifunda bekhala ngokushawa kwendiva yilomnyango njengoba bethi kawubakhokhelile imali noseke waholela ekutheni ke izingane ezingabe nakho ukudla futhi nezisebenzi kaziholile. Omunye wabugugu Buthelezi uthi sebefisa ukubuyisela ngaphansi komnyango wezokuthuthuswa komphakathi ngoba bebengakaze bahlangabezane nalenkinga bese ngaphansi kwawo. Bebeqhamuka ngaphansi komasipala abahlanu okuwumhlathuze, Mfolozi, uMthonjaneni, uMlalazi kanye neNkandla, abanikazi kanye nothisha abebemasha ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo wesifunda eKing Cetshwayo. Laba ke bakhala ngokuthi ke selokhu bakhisha ngaphansi kwa-DSD bafaka ngaphansi komnyango wezemfundo sebehlangabezane nezinkinga eziningi zokungaholelwa nokuzogcina ke kubenze bavale abezikolisa zabo njengoba ke nezingane ezilambile nothisha bengaholile. Senza iagreement nabo beqala ukuthi esicela ukuthi njalo ngethemu hlale phansi sikhulume nabo sidlulise inkinga zethu nabo bedlulise inkinga zabo bakwenza lokho kuze kube namhlanje okusukumise kakhulu asinayo iagreement nabo ayikho into esike sayikhuluma njengamanje umnyaka oqalile ukuthi agreement yethu ithini kahle kahle nabo asisayinile SLA asazi kwenzakalani imali emacrash ayingeni izingane ayifunde emacrash ihlele ekhaya okuwukuthi kubhlungu kakhulu ngoba sesinqamula into esasikade sihlosele ukuthi sivikele izingane emakhaya zingadlwengulwa njengamanje izingane zizodlwengulwa ngoba ama-crash fanele siwavale juthu ukuthi izingane asakwazi nathi ukuthi siyiphathe silambile nazo futhi ilambile ifunding enqanyuliwe sitsheliwe ukuthi indaba namhlanje sizothula uhlwa lethu lezikhalo zethu kubona ukuthi balimukele bese besiphendula ukuthi bathini kahle kahle sike sakhuluma nabo kaningi kakhulu sinane group esayivulayo WhatsApp group esikanye na department masibabikela ngokuthi ama-crash awaholile ayikho imali engenile izingane abaphenduli bakhala ngokuthi ke kunzima ukuyosebenza wazi kahle ukuthi ke angeke uze uhole bathi ke bafisa ukuthi kube ngothisha bezigulisa umnyango wabo ubanakekele ubathathe njengothisha abasemthethweni. Nathi siyathanda ukuthi government esinikeze nathi imali singabasebenzi bakwa ECD siyayicela azidli ingane ema crash futhi nabothisha baholi
yikho-ke lokho sizokufayithela la kade wasabeza abaphathi bezoyikhuluma le ndaba kodwa bengafuni ukuphuma ngaphakathi bezokhuluma nathi. Laba bathi-ke sebefisa ukubuyiselwa ngaphansi komnyango wezokuthuthukiswa komphakathi i-DSD. Hayi kwavele kwanzima sikhumbule emuva kwakungcono igibhitha lethu siyakhumbula uDSD kube kuyenzeka ngabe sithi namhlanje siyosayina SLA noDSD DOE usihlukumezile kakhulu awunalo iqiniso esingakusho lokho nje akukho okuningi abanalo iqiniso. Incwadi yohlu lwezikhalazo ibe siyamukelwa uSipho Mtungwa abamchazeke njengomphathi wezimali kule ndawo. Bengiconfirma nje ukuthi memorandum abashiyele yona siyitholile nayo sesiyisayinile emveni kweinsuku lezi abacele ngazo ezu7 sizobe siyabaphendula. Ngichazile ukuthi district director akekho sizoyindlulisela kuyena mayefika. Lesike izindaba ze1KZNTV mina ngengosamukeliso Ngqulunga ngisempangeni. Imeya kumasipala uthukela amaphadeni kaMthaniya inkosi uNtando yenkosi Shabalala ithi bamlindile ungqongqoshe omnyango wezokubusa kubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe ubonga isithole Mloyi ukuthi azohlalisa umhlangano kulomkhandlu. Umshengi uthi kodwa ke badinga landela umyalelo wenkantolo othi ukhansela uSiphiwe Ngwenya ophucwa ihlalo yeqembu lakhe le-DA angabi ingxenye lomhlangano ngoba akaselona ikhansela lalomkhandlu. Isalokhu iqhubeke njalo nogqiqe ezinkantolo emkhandla lawula i-IFP kulandela ukunganeliseki kwabo abathi kwenziwa umnyango wezokubusa kulesi sifundazwe njengoba bethi akalandela imigudu efanele uma ehlalisa imihlangano yokubaketula. Othukela udaba likakhansela uSiphiwe Ngwenya oyikhansela elizimele kumanje lisenkantolo ngenxa yokuthi iqembu i-DA imphuce isihlalo sayo yafaka ukhansela wayo uMusankala. Lokho kwenza i-DA ibe namakhansela amabili kulomkhandlu bese kunika i-IFP amandla okuphatha lomkhandlu njengoba yona inesihlalo eziyi-15. Umeya walomkhandlu ubesegxeka umnyango wezokubusa ngokuthi ufuna ukuhlalisa umhlangano ongenkani ekubeni inkantolo enkulu yaseMaritzburg yakuveza ukuthi engaqhubeka uhlalisa umhlangano kodwa engeke ukhansela uNgwenya ngoba akaselona ikhansela lasothukela. Kuzokhumuleka ukuthi kwenzeka lokho nje incwadi yayisayinwa amakhansela njengoba ayifuna ukufaka isicelo sokukhipha lobuholi bayisayina bengamakhansela ayi-17 lokho okwenza u51% okwathi emva kwalokho mangabe i-DA isimphuca isihlalo sayo kwaba ukuthi inkantolo inquma ukuthi awuhlala umhlangano ngoba vele kwasekuvele sekusayiniwe kodwa uNgwenya ngeke saba ingxenye yawo ngoba akaselona ikhansela. Yafika yathi inkantolo hayi uMEC kulungile angawubiza umhlangano kodwa uNgwenya should not be part of the meeting. Yarula kanjalo. So ke kumile uMEC ke manje akasawubizi umhlangano ngoba ubethembe uNgwenya ngoba uMEC inhloso yakhe kwakuza ukuthi azotshontsha nje umkhandlu wasothukela. Lona ke ukhansela we-DA wayesesiconsela amatheke isikhundla sokuba deputy mayor. Wathi usefuna kube uyena. Masisaxoxa lolo daba kwaukuthi laba abanye abayi-opposition bayamthembisa bathi bona bazomnika ubudeputy mayor mangabe esayine petition kwakhishwa i-IFP emandleni uzosebenzisana nabo. Lo mkhandlu wakhiwe izihlalo ezingama-33 i-IFP inezihlalo eziyi-15 i-DA ibe nezimbili ngokwesivumelwano abanaso ne-IFP bese beba u-17 kanti ANC benamanye amaqembu banezihlalo eziyi-16 badinga isihlalo esisodwa ukuze bezokwazi ukukhipha i-IFP emandleni. Udaba lume lapho ukuthi ke until the finalization of Mr. Ngwenya's issue then ke uNgwenya will be determined whether uyabuya ebukhanseleni noma akabuyi. Udaba ke lisenkantolo olithinta uNgwenya umkhandlu uyaqhubeka nje obuvela uqhubeka ngoba uNgwenya njengamanje othukela nje uyisakhamuzi umnomzane nje wendawo akasilona ikhansela. Udaba lusazoqhubeka enkantolo. Kuteba Hospice Kibika ngisothukela. Ake sithi ishelele ezitolo sophinde sibuye nezinye. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili. Kuvulwe Esezobuchwepheshe eRichmond.
babhikishe bavala isibhedlela befuna umsebenzi kanti abeyinkulisa abakhala ngamaholo kowezemfundo. Kukhala nhlangothi zonke emphakathini waseDandi enhla nelikaMthaniya njengoba sekupheleka izinyanga eziyishagalombili ungaqedi ukwakhiwa kwamadamu endaweni ehlanza amanzi Tayside. Lokho sekelolwe ekuthini umphakathi waseDandi ungathola amanzi ngendlela efanele kanti ezinye zezingqinamba ezivelile ngenkontileka eyisebenza lo msebenzi ukuthi kayikaze ikhokhele nezisebenzi zayo. Ukhala ngokwantuleka kwamanzi umphakathi waseDandi njengoba sekuphela izinyanga eziningi kungaqedi ukwakhiwa kwamadamu eTayside azolekelela abantu ukuba beneliseke ngamanzi. UNontobeko Buthelezi uthi amanzi bayawahluphekela kule ndawo abahlala kuyo. Indaba yamanzi iserious kakhulu la eWard 7 siyahlupheka asinawo amanzi. Futhi akekho sitshela lutho ngalokho kwafika amabhoholi dala ngisazokwa kuumuphi unyaka kwafika amabhoholi bagubha zonke igceme kwakuzofakwa impompi igceme nezigceme kwaphela kanjalo. Yahamba leyo contract akekho akasitshela lutho ukuthi kwenzakalani ngalokho. Sekusuka kwafika enye contract kwathi izosifakela amanzi ke manje emabaleni. Yafika leyo contract yagubha kwaphela kanjalo. Akekho sitshela lutho still. Uqhube ngokuthi sebeyaphoqeleka ukuba bewathenga amanzi njengoba nezithuthi manzi kunzima ukuba bezithole kanti uphinde waveza ukuthi sebesebenzisa imfula uma bedinga ukuwasha. Kube sithembela kumavaterikana semzini yathu ukuthi basinikeza amanzi. Lawo mavaterikana sinika once a week of which is Sunday. Kwaphela kanjalo ke emva kwalokho kawasezi sidalo ke manje. Kuyaphoqa ukuthi amanzi uyawathenga. Mawungenayo ungathatha intweni uzowathatha apho uzowathenga ngani? Uyahamba siyahamba ibanga uhamba elokushini naselokushini aphuma ngesikhathi kuyenzeka ukuthi angaphumi kwesinye isikhathi singawatholi. Khansela wala eWard 7 wawaletha kanye amanzi angama 5 liter kwaphelela lapho. Nalawo ma 5 liter angazange anele lonke iplaza ngoba leli ngakha kwaphela kanjalo. So kahle akekho nendaba nathi ke nje makukhulunywa indaba yamanzi. So washe emfuleni uyavuka ekseni ngo6 ushona emfuleni uyowasha ubuye uzoneka la. Kuphinde kwavela nokuthi inkampani eyayikade yakha lamadamu eTayside ayibakhokhelanga abasebenzi bayo. Yafika la izokhanda idamu ithi ufuna ukusiza umphakathi ukuthi ngoba le madamu akhona amanzi awazi ukuthi esupply kahle amadamu mancane. Kwathiwa kuzokhandwa amadamu amabili azoconvert kusuka la eYedandi. So la khandwa idamu lokuqala laphela. Kwashoda ukuthi kufaka amapayipi oxhuma ukuthi adonsa amanzi. Elesibili kwagcina ukufakwa insimbi base bethi umzinyatha uzange bakhokhela imali kodwa bazobuye belungisa. Bahamba ke from last year kuwabantu abazobuya ubuya kwabo babuye ebusuku bafike baqoqa amacontainer abo babaleka ngoba sasesebenzile ke imali besikoleta noma besikoleta 10,000 abaphindanga babuye masibafonela nomunye uthi fonela umzinyathi fonela inkampani baphindanga ke babuye. Khona manjalo umkhandlu wesifunda umzinyathi uthi inkontileka umakheleni wayeqashela ukuba ethuthukisa isiteshi samanzi ngokwakha amadamu. Embikeni othunyelwe ngomakhalekhukhwini lo mkhandlu uveza ukuthi umakheleni wawaqeda amadamu kanye namaphampa athengwa eyodwa yawo yaxhunywa kanti amabili angakumkhiqizi eGoli. Baqhube ngokuthi kusadingeka imali ukuze kuphothule lo msebenzi nabantu bethole ngendlela afanele amanzi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngiseTayside. Abazali babantwana besikole samabanga aphansi bongobuhle primary school esemadwaleni eMtubatuba enyakathweni esifundazwe KwaZulu-Natal sebezwakala ukukhathazeka kwabo ngokuphazamiseka kokufunda kwabantwana babo kulesi sikole ngenxa yokuhayiza nokuwa kwabantwana ngaphakathi emagcekeni esikole. Ekhuluma nezokole indaba le1KZNTV omunye wabazali ubuyisiwe zakwe uthi bakhathazekile ngoba abantwana sekuphela amaviki amane wonke bengafundi kanti nezinsuku zokubhala ivivinyo sezisemome. Laba ke ngabanye babafundi ithimba lezindaba elithema lifike esikoleni elibaficeke belele kanje ngemuva kokuthi ke kade bewile esikoleni njengoba kunenkinga yokuhayiza kwabantwana kanjalo ke nokuquleka kwabo. Kokwembiko ke kuthiwa ke bathi kuba nento ebabizela endlini yangasese abathi ke ifana nomuntu omkhulu nokuthi ke uma sebeyibonile bayawa abanye ke baze bekhihlize ngisho amagwebo. Abazali ke sebeveze ukukhathazeka kwabo ngalokhu. Ingane la esikoleni zikhala kakhulu ngangokuthi akufundeki zithi zikhala ziwile zinakana zodwa akekho oyinakayo. Inkinga
ziye zikhala emaklasini zifuna ukuya etoilet. Mayifika laphana etoilet zibona umkhulu zivalele phakathi. Emveni kwalokho othisha sebethi bayangena bazothola ingane isiwile seyiqukulana zodwa. Othisha bayesaba ukuyithinta manje ngoba sengaphuma ngisho isidumbu baziwa zizeyikhihliza amagwebo. Kuvela ukuthi ke njengoba ke kunalezi zinkinga kanjalo ke nokuxhumana phakathi kwathisha omkhulu nabazali abukho kahle. Sinenkinga ukuthi even uthisha omkhulu khomba ukungabi nandaba. Ngoba noma abazali sebewufuna umhlangano befuna ukuhlangana naye akatholakali. Ngangokuthi istaff sakhe kwasona sinenkinga yokuthi asikwazi ukuxhumana naye kahle. Njengamanje kunomhlangano okhona. Umhlangano okhona ucelwe othisha sebeze bahamba bayocela emkhandlweni wenduna. Iyona esize yasukuma yafuna ngisho abahloli. Uprincipal akakwenzi lokho. Yingakho sikhathazekile nokuba kukhona namhlanje njoba nifika okukhomba ukuthi kuyaqhubeka kungenxa yomkhandlo wenduna nothisha abakhona lesikole ngoba nabo bebambisene na cha uthisha omkhulu. Lezi inkinga kugcineke sekuphoqa ukuthi ngenelele nomkhandlu wenduna ukuze kube nomhlangano wabazali kanjalo nabomnyango wezemfundo ukuze kuqhamuke nesisombululo kulenkinga. Into esize yangenelela kungenelela ubuholi bobuduna ukuthi kutholakale nabahloli baziswe ngalesi simo. Abahloli emhlanganweni oqala esahlala nabo akuveza umhlolo wayithunyiwe ukuthi akukho bekusetafuleni lakhe kuyireport okushoyo ukuthi isikole izingane ezihleze emakhaya. Njengamanje ingane sezino 4 weeks if I'm not mistaken zisekhaya zingafundi kodwa njengamanje umhlahlandlela ukuthi kuzoyiwa kanjani phambili. Lo mhlangano ubuthanyelo ke nongumhloli wesikole eMtubatuba ukuzozwa ke isikhalazo zabazali. As a result ke umhlangano namhlanje ubizwe ubuholi bendabuko ngaphansi kwenduna ubaba uMkhwanazi. So nathi ke njengomnyango wezemfundo sithe asizeke la njengabantu abamenyiwe sizozwa ukuthi ikuphi inkinga siya kanjani phambili. Kahle hle namhlanje sizofuna isixazululo collectively sokuya phambili. Lezi ke izindaba ze1KZNTV mina ngingosamkeliso Ngqulunga eMtubatuba. Iqembu lenkatho yenkululeko ngaphansi kwamasipala wesifunda uMkhanyakude enyakathweni likaMdlokombane seliphakamisa ubakashenxe esikhundleni lo ngumphathi walo masipala njengoba kumthetho ungakuvuma emva kokungena kulesi sikhundla njengebamba. Usotswebhu wamakhansela e-IFP kumkhandlu uMkhanyakude uSihle Ndlovu uveza ukuthi uma ngabe ngehle esikhundleni kuze kupheleke izinsuku eziyisikhombisa bazobabela kenkantolo enkulu eMgungundlovu. Ubuholi beqembu le-IFP ngaphansi kwamasipala uMkhanyakude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal sephakamisa ukuthi lowo ngumphathi kulomkhandlu akehle esikhundleni njengoba ukuqokwa kwakhe njengebamba sekuphelelwe yisikhathi. Usotswebhu wamakhansela eqembu i-IFP kulomkhandlu Sihle Ndlovu uthi izinqumo azithathayo lo mphathi zifana nezingekho njengoba umthetho ungasamvumeli ukuthi aqhubeke asebenze. I-IFP iphinde yaveza ukuthi uma kuphela izinsuku eziyisikhombisa engehle esikhundleni izolibhekisa enkantolo enkulu eMgungundlovu ukuze kulalelwe lolu daba. Kuzokhumulekwa nokuthi udaba lokuholwa kwalomkhandlu lusasenkantolo. I-IFP eMkhanyakude municipality siphatheke kabi kakhulu ngendlela okwenziwa ngayo izinto. Umunicipal manager okhona njengamanje sibona ukuthi ukhona nje kodwa akekho emthethweni ngoba i-acting capacity yakhe isi beyond isikhathi lesi esibekiweyo umthetho. Umthetho uchaza kube sobala ukuthi u3 months oqala uapprove i-council, u3 months wesibili kuba u-MEC for quarter or lethi concurrence yakhe. Manje inyanga ngawo manje inyanga is8. Sibona ukuthi ke zonke inqumo ayithathayo nazenza ngoba uyaqhubeka wenza ama-appointments manager reporter kuye. Sibona ukuthi ke thina lokho kwenziwa ngaphandle komthetho ngoba kwazona lezo manager reporter municipal manager kungabe iqashwa yi-council. Manje kwenziwa izinto ngo-back door awulandeli umthetho and ukhokta so ubhalela incwadi njengo-IFP sithi awungenelele ulungisa isimo. Sasimtshela umunicipal manager ukuthi uma ngabe ngaphumi e-office ungaphela 7 days so udaba susenkantolo enkulu ukuze isixazulule ngoba asikwazi ukuthi sivumele intando yeningi yabantu ingahambi ngendlela ewumthetho. Okhulumela umasipala uMkhanyakude uPhilani Khumalo ethintwa ngalolu daba uveza ukuthi umasipala ungaphansi kweso lomlawuli
zonke izindaba zinganyelwe umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomtapo esifundazweni iKwaZulu-Natal. Kanti kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni ungazange utholakala umnyango uba uphawule ngalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake siphinde sithi ishelele itolo nenabesilo sophinde sibuye nezinye zindaba. Nina bendloveni amandla sibonge siphinde sinamukele futhi ngokuthi nihlale nathi kwindaba ze1KZNTV nazo kuyizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kuvulwe Esezobuchwepheshe eRichmond. Babhikishe bavala isibhedlela befuna umsebenzi. Kanti abeyinkulisa abakhala ngamaholo kowezemfundo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo R19.12 uma liqhathaniswa nedola laseMelika bengu-23.82 kupondo waseBrithani, libe ngu-20.77 kwi-euro yase-Europe, kanti intengo yegolide yona $1,987.65 ounce, ukuthi intengo yoilo ngahluziwe yona ibe ngu-$74.91 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Yize iqembu laKwaZulu-Natal eMgungundlovu iMaritzburg United lithole iphuzu elilodwa ngesikhathi lidlala ngokulingana ngegoli elilodwa ngapha nangapha nompetha beligi ye-DStv Premiership okuyiMamelodi Sundowns izolo kumdlalo weligi, kepha kokubanjwa umoya ngekusasa laleli qembu kulesi sigaba. Kulo mdlalo busenkundleni Loftus Versfeld Stadium, iSundowns eqala ukubona imbobo yepale ngegoli kaBradley Ralani elingene ngomzuzu wama-24 24 minutes. Elabafana basempithi lishawa ngomzuzu wama-71 71 minutes ngu-Ali Menza obesuka ebhentshini. Kuyo lo mdlalo iMaritzburg isemsilele ngamaphuzu angama-29 kanti bibambene neChippa United kweyesibili uma ngabe kusuka kwemsileni neMarumo Gallants ekweye-18. Iphuzu ke litholwe kwiSundowns ilinyusela kweye-18 ngamaphuzu ka-30. Nokho ayikasuke engozini yezembe njengoba kuzomele kithandazela ukuthi Lamontville Golden Arrows ishaye iChippa neSwallows yenze okufanayo kwiGallants ngeSabatha. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Iyanena bakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana okwamzimba umntwana nethemba lonke le ndaba sithi khulu.